Masimbonge, masimbonge. Nabefundisi bonke, nabefundisikazi bonke, nabazalwane bonke no-Sunday School egameni elihle lomfeli wethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Nami bazalwane ngize nobufakazi ngizombonga uNkulunkulu ukuthi nami emva komkhosi wa 21 days ngathi nje ngabona sebengifonela emsebenzini sebethi umsebenzi usumile bazalwane. Amen. Sebethi la angithi imali besiyithola beyifawunda phesheya kwezilwandle. uJesu Kristu inkosi. Bathwalo uhulumeni ongenile ngalena usevale yonke into la South Africa sokuvalwe ngisho izimali njengalesihola ngokuba siyimali ifawundwa phesheya. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngahlala umholo wami ngawugcina abazalwane ngoJanuary uba ngithola imali isarali yami. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngizobonga ngizophakamisa amanje esiphambano ukuthi bazalwane nothembile uthemba uJesu Kristu inkosi ngempela kuyenzeka. Amen bazalwane. Bazalwane nganele ngathola lo mbiko ngabe sengi WhatsApp ubaba wethu baba umpostoli. Amen bazalwane. Wavena ubaba wangitshela ukuthi kufuneka ngiphuleke umkhuleko wangezi 18 bazalwane. Ukhuleko lo waziwayo usukhulekayo. Amen bazalwane. Wangisendela bazalwane amavesi uJeremiya 17. Amen. Uthi uqale ekusika umuntu ozabeka ithemba lakhe likumuntu. Amen bazalwane. Ngathi bazalwane kodwa bazalwane ayikho inhliziyo yalimala ngizwa lo mbiko. Kodwa ngaba nalokuthi Nkosiyami omasingcwabisane ngoba ifamily yami ithanda ukuba ningi ngibafakile kumasingcwabisane sengizokwenza njani. Amen. Ngabe bazalwane sengi WhatsApp umfana wami ola eThekwini osebenzayo. Bazalwane ngabona ukuthi ngonile ngeze umoya kaNkuluNkulu ngishiya. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngeze umoya ongishiya kadinga ukuthi mangithathe ibhuku ngibhale isono ngoba manje la angisamthembanga yena. Sangiye ngathembela emntwini. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Ngavuma bazalwane isono sami. Amen bazalwane. Kodwa ngiyambonga uJesu Kristu oyinkosi. Kathwa le mali bazalwane ivaliwe kusukela nje bazalwane ngoJanuary. Kathwa mhlambe nokwenzeka iyozikhululeke ngobani ngoJuni. Amen. Futhi kuzwakala ukuthi siyayekana noba umsebenzi sowuphelile. uJesu Kristu inkosi. Bazalwane ngiyambonga kanti yazi ngisho ngithi kanti yena ungubani. Amen bazalwane. Bazalwane ngizobonga kakhulu ukuthi kuleli sonto elidlulile ngizosebengifonela Jesu Kristu inkosi. Bathi nizongena emsebenzini niwu2. Amen bazalwane. Abaningi bayekisiwe bazalwane. Singena nje sibabili. Ngiphakamisa amandla enkosi uJesu Kristu. Bazalwane ngiya emvuselelweni eGoli angisasebenzi. Kodwa ngiphakamisa amandla wenkosi uJesu ukuthi mawumthembile yena akananjabiso bazalwane. Akanankohliso bazalwane. Ngiza ukhipha ngisho nabantwana bami ejele. Sezothatha zovelaphi ngokuba ngibathengele. Kodwa ngoba uJesu Kristu yena uhlale inkosi. Ngikwazile bazalwane ukwenza ngamkhipho wokuqala ngoba babili bangene ejele bazalwane. Ngeziphambeko zabo. Amen bazalwane. Manje la ngakwazi ukuthi bazalwane uNkulunkulu angipha amandla ngimkhipho wokuqala sekusele
omunye wesibini osasele ongakaphumi. Ngibonga abazalwane ukuhlala eNkosi Jesu Kristu. Amen bazalwane. Ngithi uJesu Kristu inkosi.